Ezwa ngobani ukuthi umthakathi uyancengi mina kange. Ezwa ngobani ukuthi umthakathi uyancengi mina ngimncengi. Ezwa ngobani hayi bo umthakathi uyancengi mina ngimncengi. Ezwa ngobani ukuthi umthakathi uyancengi mina ngimncengi. Ezwa ngobani hayi bo umthakathi uyancengi mina kange. Ezwa ngobani ukuthi umthakathi uyancengi mina kange. Ezwa ngobani hayi bo umthakathi uyancengi mina kange. Ezwa ngobani ukuthi umthakathi uyancenga. Sanibonani magumba nomhlaba wonke. Sanibonani sizwe sakithi. Sanibonani bantu bakaNkulunkulu. Sike sithi ke kunjalo kusazoba njalo futhi. Ngeke kuhlale kunjani kunje. Angithi angeke kuze kuhlale kunje. Khuzwayo baba asibingelela abantu emhlabeni basibona sindawonye namuhla la kwaDokotela u2+2 kwasigandla senyama safela emazweni kwandaba zabantu ziyakhulumisa. Yazi into emnandi baba Khuzwayo. Ngithi mina ngingumakhuluma kwahlula iphoyisa. Wekhuzwayo ufakazi. Makhuluma kwahlula yini iphoyisa. Manje singakhuluma size sifike ngoba ukukhuluma kwahlula abantu bomthetho. Khuzwayo awubingeleli sizwe sisibonayo namhlanje. Sanibonani bantu bakithi, sanibonani bantu abadala, sanibona bogogo nomkhulu, sanibona abantu abasha, umkhulu Khuzwayo lona, sanibona sizwe sakithi. Lapha ke kwakhuba lo msindiwe egcekeni kwamkhulu u2+2. Njengoba ningibona nje ngilapha ngithule kakhulu lapha ngikhona bantu bakithi. Ngithi nje sanibonani uqhubeka kanje nibukele ukuthi kwenzakalani. Ngeke kuhlale kunje, ngeke futhi ngeke kuhlale kunje. Kusazoshintsha. Hey, yazi ukhuluma into enkulu mawuthi ngihlale kunje. Hayi ngeke kuhlale kunje. La emhlabeni siyalingwa Khuzwayo. Yes. La emhlabeni babukhuza kukhona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Yeah. Sidlula kanjani ezintweni enjalo? Siyadlula ngoba ukhona uNkulunkulu phambi kwethu. Siyadlula ngoba ukhona uNkulunkulu. Sithi sithinta idlozi, sithi sithinta izinto zesintu, sithinta izinto zesidalwa, kodwa singakhohlwa ukuthi ukhona uNkulunkulu. Ingakho sedlula. Manje ingakho sithi ngeke kuhlale kunje. Yabona masikhuluma ngokuthi ngeke kuhlale kunje. Uma nje sikuDisemba babuKhuzayo. Yes. Wonke umuntu bayagoduka baya emakhaya, abanye bayavakasha. Yeah. Uyangizwa ukuthi ngithini? Yeah, ngizwa. Umhlaba uyanyakaza ngoDisemba. Yeah. Ngeke kuhlale kodwa. Ngeke kuhlale kunje. Sifuna abantu bazi ukuthi asikho isimo esingaguquki empilweni. Hayi asikho kodwa. Asikho. Kodwa asingakhulumi kakhulu babuKhuzayo. Abantu abakufunayo boyibuza ukuthi umkhulu Khuzwayo uthinga ngathi asazi ukuthi uhlalaphi. Kungani uDokotela angavumeli babuKhuzayo asho ukuthi umkhulu Khuzwayo ngikuphi? Ngitholakala kanjani ezinkundleni zokuxhumana? Awuyikhulumele nje. Cha abantu bakithi umkhulu Khuzwayo lona endabeni zasemandeni, endaweni uMasomonye isigodi leso lapha engikhona. Ngiyatholakala nje wonke umuntu ongifunayo noma ngabe usuka kulifizwe uyakwazi ukuthi angithole endaweni yasemandeni. Ngidume kakhulu nje mase ufikile emandeni. Futhi mase ufikile fona enambeni 063 1082 550. Uyakwazi ukuthi ungithole kulo number leyo. Ngumkhulu Khuzwayo bese ngikulekelela noma ngikusize la ufuna ukusizakala khona. Ngithi mina abantu bakithi ningahlali. Uzani kumkhulu 2+2 izolanda ukuphila. Kukhona ukuphila amadoda ekhaya. Nawe sangabaza nawe usabuka le video nosenzani woza uzolanda ukuphila ngoba ungibona nje lande wona manje ngilande khona ukuphila njengoba ngilala and angesabi ngento engiyilandile angesabi ngoba iwukuphila impilo yami yonke ingakho ke ngila ngoba ngizofuna ukuthi ngikwazi ukuqhubeka ukuya phambili. babuKhuzayo uphethe ungoqongoqo lapha ngibona ungoqongoqo indoda yamadoda. Yabona uma uyiphakamisa kanje Khuzwayo. Yeah. Uyezwe ethi yasinga. Hayi ngiyezwa. Hayi indoda yamadoda. Nansi nayibona ngofakazi. Ngikunika ungoqongoqo Khuzwayo ngithi mina. Yes. Ngikhathela abantu abazosuka koThekwini beze kimi bashiya imandeni. Yes. Yeah. Uyangizwa babuKhuzayo? Ngizwa kahle. Ngikhathela abantu abasuka emandeni. Mina babuKhuzayo ngithi abase Cape Town. Yeah. East London ukhona umshayi wezitha. Yes. Mawususuka eDurban. Yes. Shona ku babuKhuzayo. Yes.
ufuka ukuthi babukhuzwayo ngifuna ungilaphe ngoqongoqo. Yes. Uzombona ngoqongoqo uzofuna bese ngikusiza naye. Kanjalo abasempumalanga. Yeah. Ngithi hambani kubaba uMondlane. Yes, yes. Ngeke ngize ngibaqede. Awusoma. Baningi abaphuma kulezi zandla. Baningi. Baningi abaphuma kulezi zandla. Abanye sibavezi ngoba bengafuni ukuvela. Yeah. Kodwa sikufuna ukuthi abantu abazi ukuthi empilweni angeke kuze kuhlale kunje. Ngeke kuhlale kunje. Ngeke kuhlale kunje. Uzoshintsha. Uyabona uma singake sithatha ukuthi isho ukuthini lento ukuthi ngeke kuhlale kunje senza abangaqondi baqonde. Isho ukuthi abantu abafunda ukwamukela kuzo zonke izimo zempilo. Yeah. Umuke walamba namhlanje babukhuzwayo. Sazi uzobe ungalambile kusasa. Siyasusuthi. Yes. Umuke wahlupheka namhlanje. Sazi uzobe ungahlupheki. Umuke wakhala namuhla. Sazi uzobe ungakhali. Ozani bantu bakithi. Nangu udokotela uThomas. Nangu udokotela wodokotela. Eyintabeni zakamhlabeni lingana kwaqhuba lo mntu wegcekeni. Ziyenzeka izinto la. Buze kuthina sokutshela sesazi. Ngize lapha ngijabule kakhulu. Angesaba ayikho into engiyifihlayo. Ngofuna ukuphela njengoba ngisho na angigoqongoqo nalo uphondo olukhulu kunawo lonke enguliphethe. Engiyosiza wena ngalo. Wozo ngabe usemandeni mawubona uyenqena ukuze emandeni. Ejima uze la kakhulu lo mntu wegcekeni. Ngofuna uyithwala into oyifunayo. Yazi into emnandi. Into emnandi la emhlabeni. Umuntu uyikhethela yena ukuthi ufunani. Yeah. Uma ufuna ukuyobeka izandla nje kuphela ubeka izandla. Yes. Ngoba nalokho siyakwenza. Senza konke. Mawufuna sikubeka izandla sokubeka. Mawufuna sikulaphe sizokulapha. Ufuna sikukhiphe egazini unento ephilayo sizokhipha. Emzimbeni isegcekeni kwakho siyabethela senza yonke into. Silungisa imsamo ngoba umsamo mangalungile dokotela. Awungaqondile. Into eshaka kakhulu umsamo. Abantu sebelahla umsamo. Wayithinta le. Umsamo wona oyingqikithi kakhulu. Umsamo into ivele zibe emnyama kungenzeki lutho. Umsamo ukhiye wempilo. Ukhiye wempilo umsamo. Wonke umuntu une-office lakhe kodwa i-office elikhulu elomsamo. Lungisa umsamo uqala phambili into zakho yishintshe noma ziye phambili. Yabona umsamo ukhiye wempilo. Umsamo abantu abafuna ukulandelela. Kanti indaba isale umsamo wakho ukuthi umsamo wakho ume kanjani babukhuzwayo. Yeah. Umsamo wakho mawuphila yingakho ukwazi ukukulekelela ukuthi uhlangane nabantu abanjengathi. Yeah. Abantu abangenamona. Yes. Abantu abafisa ukuthi odokotela bande bekhulu. Hayi umuntu athi akudume mina ngedwa. Hey, ngoba igoli iningi kodwa isebenza incane. Uyayibona kodwa into engisho. Yes, libele ukulwa nje. Umona akawufuneki kule ndima. Kule ndima kuyathekelwana. Khuzwayo, awungisize. Khuzwayo, awungihlangabeze ngentelezi. Yeah. Uyabona? Bamba la Khuzwayo. Siyaqala ke manje. Khuzwayo. Una umdlambili athi ukhona umdlambili. Yeah. Hayi man Khuzwayo. Ngifuna amafutha esidawani. Okay, now ngina. Uyabona? So kuqhamuka umdlambili namafutha esidawani. Sesiyahlangana ke Khuzwayo. Sesiyathaka. Angithi uyabona Khuzwayo. Iyaqala ke lento yaphakama le. Iyaqala yadlala lento Khuzwayo. Aleko mona. Awufuni kubona umoya. Aleko mona. Ngeke ngize ngibe nakho konke babukhuzwayo. Kodwa ngokubambisana siyanqoba. Hayi siyanqoba dokotela. Ngiyahlale konje. Ngeke kuhlale kunje futhi ngeke kuhlale kunje. Bantu bakithi. Christmas omuhle kubo bonke abantu. Unew Year omusha kubo bonke abantu. Ama-holiday abalulekile lawo. Abantu abazithobe bajabule. Kodwa lo nibuye niqaphele nithi kancane. Lo angifuni ukubiza ukudla kwabantu abadala ngegama. Sesive sithi lo uvela shintshe la. Yeah. Bese uyibona usu Yeah. lo ngisho kuwe njalo. Okubalekile ke bakithi. Aniphile ngigcineke singene onyakeni kahle siguqule impilo zethu. Okungenzekanga kulonyaka ngonyaka ozayo kuzokwenzeka. Yebo siyavuma unyaka nje uwodwa uneyingqinambi eziningi ezilukhulu ezibuhlungu ezinzima. Kodwa siyadlula ngoba phela umthakathi akancema. Hayi akancema.
wena wezwa ngoba ukuthi ngumthakathi yabo nje laba dokotela abangivalela ukuthi ngingasebenzi lapha emzaneni emandeni phela ngisuka khona esigodini isigodi sakho lemandeni somonco la ngikhona ngiyabona ukuthi bangivalile kodwa ngoba sengidokotela ngiyosebenza kakhulu ngithi nangu magugugu ngiyamtshela khona into enizoyibona lapha phethe uphondo lapho olukhulu kakhulu engizofika ngisebenze ngalo osegoli oseCape Town osenyakatho osempumalanga okuliphi izwe magumba manonke omhlaba Khuzwayo manje bethi emkhulu Khuzwayo ongibone lapha uyasukela ku TV ongibone ku YouTube ongibone lapha ku TikTok ongibone Facebook hayi wena oheke inamba yami baso kunjalo thina siyanitshela ukuthi ithemba kalahlwa ithemba liyaphilisa ithemba liyithemba futhi ithemba kaliguquki okwethu ukuthi singabantu asifunde ukwamukela sibekezele ngoba ezinye zezinto zidinga ukuthi uyifune wena bese uyabekezela bese uyaqonda bese uyazi ukuthi ufunani dokotela u2+2 lo uhleli nobaba uKhuzwayo okuthiwa udokotela uKhuzwayo emandeni kwamasomonco indoda amadoda ke lenayo esiza abantu njengoba siyikhanda siyipheka siyiphakamisa ukuthi ibe namandla amakhulu njengabo bonke abantu abanamandla amakhulu kodwa ke ibe namandla amakhulu yona besingabi mkhulu Khuzwayo iba namandla amakhulu kodwa wena ungabi Khuzwayo mkhulu ngoba mawukuthi wena amandla akho azoba makhulu nawe bese ufuna ukuba mkhulu kuzomosheka uzohluleka wena ukusebenza so sindo ukuthi wena uyazazi ukuthi unjani hayi man Khuzwayo ngoba usuhlula ukuthi uyazazi ukuthi unjani Khuzwayo asisebenzi ngobukhulu ngoba lo msebenzi owedlozi owesiphiwo akuwona wethu abantu abahlale njalo empilweni bavuselelekile bagcinekile bese bezihlonipha abazithoba ngoba ababizwa ngegama lakhe bayazithoba khona kudokotela mina ngithi ke ngudokotela wodokotela ngithi phela mina ngusigadla indoda yaxoshwa imfene kwelasembodla yazi into engiyithandayo mina ngayishiya imfene yabona ukushiya imfene kusho ukunqoba ngoba kube lemfene ngayishiyanga ngabe ngikuphi so umthakathi akancengwa ingakho ngithi wezwa ngobani ukuthi umthakathi uyancenge mina kancenge wezwa ngobani ukuthi umthakathi uyancenge usayivuma nawe ngiyabona usiyaqala uyayivuma nayi inamba yami 072 737 8514 ngiyafoneleka ngo3 ekseni ngiyavala ngo6 ntambama ubekezele phela angisizi wena wedwa baningi abafonayo unkosi yami asibekezeleni sibe nokuzithoba sibe nenhlonipho babukhuzwayo elokugcine lakho bese siyavala dokotela ngibonga kakhulu nakini mhlaba wonke nibukela le video ngibonga kakhulu ukuthi namhlanje nami ngizothatha lamandla ngizokhushulwa la kwadokotela nginethemba njengoba ngisuka la hayi nokuthi nginethemba ngiyosebenza njengoba ngisuka la ngoba senginikele udokotela ukuthi hamba Khuzwayo uyosebenza abantu bayagula ziningi igula kodwa isebenza incane nawe hamba endaweni yangakini emandeni hamba uyosebenza Khuzwayo uphile ngifuna ukubona ukuphila nawe ngifuna ukubona ukuphumelela ngifuna ukubona uya phambili ngithi abantu bakithi ngiyabonga inamba yami 063 10 82 550 ngiyatholakala lapho ukhumbule umkhulu Khuzwayo endaweni yasemandeni ila ngitholakala khona isigodi masomonco mawufika emandeni uyafona uma uqhamuka kuliphi idolobha uyafona usho ukuthi ayise ngikhona edrobheni lasemandeni ebese sikwazi ukudirect nokukuyalela uzosithola umkhulu Khuzwayo ngiyabonga abantu bakithi kunjalo kusazoba njalo futhi asaviveni siyongena onyakeni siyabonga